ngeke ngisho ukuthi ihleli imikhathazo baba. Kodwa ukuthi uyathanda ukuthi akhulume izinto ezizohleli zibenza ukuthi balwe engabe uyalungisa. Sokwahlala noSileyo wambuza ukuthi yini inkinga. Wayinenkinga nami eqala kwathiwa ngihlale naye phansi. Ngahlala naye phansi. Ayikho into engayitholayo. So mhlambe ke manje ngingaphinde ngihlale naye phansi ngikhulume naye. With an hope ukuthi khona engizokuzuza. Uyabona ukukhuluma nomuntu onama issues nabantu esingazi ukuthi asukaphi. Uyabona? Iyinkinga lo ngoba manje yonke into sisuke sesiyikhela phezulu. Yeah. And umuntu onjengayo vana afike lapha angakhulumi. Athule. Vele sekumoshakele. Ungasayibuza inkinga umuntu anayo. Sesimanje sesizama ukuqhamuka nesolution. Usine mangabe kukhuluma impumelelo uyajabula ukubona nokwazi ukuthi umpumelelo ukwazi ukushaya umthetho noma khulume into izwa kahle. So ngiyacabanga ukuthi uma ngabe kuwumpumelelo noma kusine ukhuluma nompumelelo ikhona into ezophuma. Ufana nalento boyeraise wena uthi baqulisa oma wakho. Angithi umuntu esikakhulukazi owaqulisa ngalela langa uma wakho. Manje mina bengengivume phakathi kwenu njengoba nibancane nje ukuthi kuthiwe no you were wrong, you were right. Bazofila disrespected oma wakho. So angikwazi ukwenza kanjalo. Asinobaba close kakhulu futhi ukuthi ke phela yena there is a difference between mina naye. Nginenkani yena engeke alright